Indigenous knowledge systems is when you understand what you have at your disposal, is when you understand that you are wealthy and sometimes you don't have to spend money to get a product. What am I saying? Do you know that there is a flower and both the flower and its roots are called isidwa? Isidwa umuthi wokuchaza osiza owesifazane onesilumo. If you're suffering from dysmenorrhea, you don't have to worry. You just dig the roots of this flower and you use enema. Angazi-ke ngoba abantwana bethu abasachathi. That is why they are affected by many diseases at the end of the day. Let's leave it for another day. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa, obhalwe ngu-S Ngubane kanye no-T Qwabe. Siqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi Ngikuthandile Ungithandile. Senza ibinza lesithathu. Umugqa we-19. Ntombi kaMalamulela. Igama elithi ntombi likhethwe ukuchaza isimo sowesifazane ongakaze ahlangane nowesilisa. Igama elithi kaMalamulela liqalisa ngesakhi uka esikhombisa uzalo ukuthi le ntombi izalwa ubani. Le ntombi izalwa umnumzane osibongo sakhe sithi Malamulela. Bantu bakwaMalamulela batholakala e-Eastern Cape. Sibona uphawu lokuloba ekugcineni kwalo mugqa elibizwa ngokuthiwa umbabazi, la imbongi ibabaza isimilo salo muntu wesifazane. Siyabona sonke akanaso isimilo esixegayo lo muntu wesifazane. Umugqa wama-20. Ngokubalamulela abazibhonqabhonqayo. Imbongi ikhethe igama elithi ngokubalamulela ngoba ukulamula ukuphelisa ingxabano, ukudala uxolo kwabalwayo. Obani labo? Zimbangi phela. Angithi kuyaphikiswana, angithi la kuyaqhudelwana. Wonke ufuna ukuba azuze uthando lwalo ntombi. Ngakho-ke bagcine sebexabana bodwa. Le ntombi ibalamulela makwenze njani? Ibalamulela ngokuba ibatshele ukuthi ucu kaluhlangani entanyeni. Okuchaza ukuthi ayibathandi, abasheshe nje baphele endaweni. Igama lesibili imbongi elikhethile ileli elithi abazibhonqabhonqayo. Ukuzibhonqa, ukuzibinya komuntu osebuhlungwini. Bazibinya ngoba izinhliziyo zabo zephukile, ngoba bafuna le ntombazana ukuba ibathande. Bayancenga, bayakhala, benza konke ngoba imizwa yabo ebazwisa ubuhlungu. Imizwa yabo eyenza ukuba behle benyuka, beya ezinyangeni, beyofuna amakhathakhatha. Befuna ukuthi le ntombi igcine ibaqomile ngenkani. Umugqa wama-21. Bezibhonqabhonqela obakho bendalo. Imbongi inobuchule njengoba yenzile emgqeni ka-11. Nalapha futhi kunegama imbongi eleqile elithi ubuhle. Sesiyabona yini ebazwisa ubuhlungu. Ubuhle bale ntombi.
ubuhle balembali. Wonke umuntu uyafuna phela ukuthi ayikhe lembali ibe ngeyakhe. Umugqa wama-22. Bomuntu omuhle bevele bebahle. Imbongi ikhethe igama elithi bomuntu ukuchaza isidalwa esadalwa ngumdali. Imbongi yakhetha igama elithi omuhle ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, leli gama ligqamisa ukusetshenziswa kwesiphawulo. Isiphawulo sigqamisa ukuthi umuntu unjani uma umbheka ngamehlo. Lona-ke muhle. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi lona ngumuntu obukekayo, ngumuntu ongenasici. Kukhona okuncane ongakhala ngako ukuthi kuyashoda. Imbongi yakhetha amagama amabili athi bevele bebahle ukuqinisekisa ukuthi ubuhle bale ntombi obozalo. Ivela noma izalwa ebantwini abahle. Lo muntu wesifazane ungowolibo oluhle vele. Umugqa wama-23. Ngokuthandwa uvele uthandeka. Igama elithi nokuthandwa igama lomuntu. Igama lale ntombi kaMalamlela unokuthandwa. Linesakhi uno esigqamisa ukuba unina wento ethile. Iyiphi-ke lento lentombi engunina wayo? Lentombi ingunina wothando. Imbongi ikhethe igama elithi uvele elisuselwa kusibabazo esithi vele, esichaza noma esiveza umqondo wokuthi okwenzekayo kufanele, akumangalisi. Lesi sibabazo esithi vele siqinisekisa ukuthi nangempela lento eyenzekayo bekufanele vele yenzeke. Le ntombi bekufanele vele igama layo kube nginokuthandwa ngoba vele iyathandeka, ngoba vele yinhle. Balingani bami nani bafundi, masibuyeleni emuva kancane. Siqalise emgqeni we-19. Sithola igama elithi kaMalamlela. Emgqeni wama-20 sithole igama elithi ngokubalamlela. La magama womabili awukuxhumana okutshekile. Lokhu kuxhumana okutshekile kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi lena yintombi yoxolo. Ngicela ukuchaza kancane. Isibongo sakwaMalamlela angisazi ukuthi sichaza ukuthini. La ngichaza ukuxhumana okutshekile, angichazi isibongo ngoba ngingasazi sanhlobo. Asiqhubekeni-ke. Emgqeni wama-20 nomugqa wama-21 sithola ukuxhumana okutshekile emagameni athi abazibhonqabhonqayo nathi bezibhonqabhonqela, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukukhandleka emoyeni kwalezi zimbangi. Emgqeni wama-22 nomugqa wama-23 sithola ukuxhumana maphakathi emagameni alandelayo. Bevele, uvele, ukugqamisa izinto ezimbili.
ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukuqinisekisa ubuhle bale ntombi. The poet is putting a rubber stamp on the beauty of this woman. Hence, she is the epitome of perfection and the paragon of non-description. Emgqeni wama-23 sithola ukuphindaphinda emagameni athi nokuthandwa naleli elithi uthandeka, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, angahlala kanjani unina wothando angathandeki? Umugqa wama-24, uthandeka uthule ungasukele muntu. Mbongi ikhethe igama elithi uthule ukuchaza umuntu ongakhulumi, umuntu ongasho lutho ngaleso sikhathi, ukuchaza ukungaxoxi. Imbongi ikhethe amagama amabili athi ungasukele muntu ukuchaza lowo ongenasiphithiphithi, ongenayo intukuthelo, onomoya wentethelelo. Amagama womabili ayakuthinta okushiwo emgqeni wama-20 okuthi wena ungumlamuli. Siphinde sibone ukuphindaphinda phakathi komugqa wama-24 egameni elisetshenzisiwe elithi ukuthula kanye nomugqa wama-25 egameni elithi ungakhulumi. Lokhu kuphindaphinda kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Kwesibili, ukuqinisekisa ukuthi lena yintombi yoxolo. Umugqa wama-26, uthandeka uhamba usuluzela. Imbongi ikhethe igama elithi uhamba ukuchaza ukususa unyawo ulubeke phambi kolunye, phinde ususe lolu obukade ungalisusile phambilini, ulubeke phambi kwaleli obukade ulisusile. Imbongi yakhetha igama elithi usuluzela ukuchaza ukunyakaza komzimba. Umuntu ohambayo uye le uphinde ubonakale ngathi uya ngakwelinye icala. Ake siboneke. Kusukela emgqeni wama-24 ukuya emgqeni wama-26 sithola ukuxhumana siqalo ngokusetshenziswa kwegama elithi uthandeka ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa uthando oluphelele. Ngicela ukuchaza. Imbongi ithanda lo muntu wesifazane noma ngabe enzani, elele, evuka, ekhuluma, engakhulumi. Thus, his love for his lady is holistical. He loves her from the top of her head to the bottom of her toes. Umugqa wama-27, ushikilile, umamatheka, uyathandeka. Imbongi ikhethe igama elithi ushikilile. Lokhu ukushikila. Ukushikila ukufulathela komuntu wesifazane aveze izinqe ngoba eceliwe ukuba enze njalo. Mbongi yakhetha igama elithi ukumamatheka elichaza ukuhleka ungaphumiseli. Kusukela emgqeni wama-24 kuya emgqeni wama-27 sithola ukuthi cishe wonke amagama akuleyo migqa aqalisa ngonkamisa u. Ake sithathe nje umugqa wama-25, uthandeka. Uyambona ulapho. Elesibili igama lithi ulele,
liqalisa ngo-u nalo. Elesithathu lithi ungakhulumi, nalo liqalisa ngo-u. Yiliphi lelisu elisetshenziswe yimbongi lapha? Yileli elibizwa ngokuthiwa ifanankamisa. Nalo ligqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ligqamisa ukuzinikeza isikhathi kwembongi ekubukisiseni umuntu imbongi emthandayo. Okuchaza ukuthi imbongi inesineke, ibuke isithandwa sayo silele singakhulumi senza noma yini. Umugqa wama-28 ngelilodwa elincengayo. Nalapha futhi imbongi yeqe igama elithi izwi. Likhethweleni-ke igama elithi ngelilodwa? Likhethwe ukuchaza into yinye. Igama elithi elincengayo likhethwe ukuchaza ukukhuluma ngendlela yokunxusa ukuze umuntu enze okuthile. Kuphi-ke lokhu imbongi ebikade ikuncenga? Yimuphi lo muntu obekade encengwa? Yile ntombi, ngokusho komugqa wama-29. Ibincengwa ukuba yenzeni? Ake siwufunde lo mugqa. Ngithande nokuthandwa. Oh, imbongi ibincenga intombi ukuba iyithande. Chazile ukuthi igama elithi nokuthandwa lichaza igama lale ntombi. Yini esiyibonayo esakhiweni sangaphandle sale nkondlo? Sibona amabinza amathathu, imigqa engama-29, ukuphindaphinda, ukuxhumana, ifanamsindo, imvumelwano, injambamenti, isigqi, izimpawu zokuloba. Yini okungekho? Isizura kanye nempindwa. Balingani bami nane bafundi, nisale kahle, niyathandwa.